Hayi, ngeke ngilwe, ukulwa into eyilima nje. Bona ngilwa mina. Kanti uzolwa-ke ndoda. Izongishiya intombi yami uZinhle. Aziyeke mfana wami. Ah, yazi ukuthini? Angifuni ukuthi ame ngikushaya ngikushayela ekhaya. Yazi ukuthini? Ehhe. Asabe sela ngekho khona muntu engekho ozolamula. Ngikushaye kahle. Angithi uyazizwa wena. Hayi, ngi-ready mfana Hayi, wami. sawa. Sawa. Ah, ngifika ngalapho. Ngifika ngalapho. Ya, Asona ngingadlala ikhona la mengithi asize khona. Siboneke. Ozayo mfana wami. Yabona uma ngisho siphakanyiswa abantu. Woza sendaweni engenamuntu. Woza. Ya, akho bantu la. Woza. Akusekho muntu. Woza la. Asona ngingadlala wena. Woza. Hawu. Woza. Ngeke ngidlale umuntu. Hawu, mthanti nyalo. Hayi bafo ngeke uqale phansi ukubhala. Hayi ukubuka. Hey. Asibuke phansi. Yabona into ebakutshela ngayo. Sekukhona abanye abantu. Ngithe sendaweni engenabantu. Woza nje. Angiboni muntu ndoda la. Hayi, sekucwebile. Right? Okay. Woza ke zile. Woza. Sibone. Ima, ima, ima. Woza. Ngeke ngidlale. Mfana ungadla intombi yami. Woza. Ngeke ngidlale. Woza. Yabona nje. Awuthini? Asiye kude-ke manje ufuna ukukhombisa abantu. Ngeke qhamuka ngiyayazi ho. Ngeke ngidlale wena baba. Akiphi le ndoda? Hawu, uba lo mjita amadoda. Hawu, uba lo mjita amadoda. Hawu, kanti uphi lo mjita amadoda? Isole le ndoda. Uyagula lo. Uma sengavele ngilwe mina ngimdala kanje. Kanti uzolwa-ke ndoda. Ah. Hey, hayi awengibona. Siyabonga ukubuka kwenu le video. Siyacela ukuthi subscribe, ulike, ushare nabanye abantu. Nazoke.